Asibingelele ngane zakwethu uDr Celokuhle Inono Lenyanga umshengo ogibela isihlahla somdlebo uhlala bemsongela bethanda bambele ngashona umafavuke njengeyingilezi umshovu wenhlonipho kwabanoboyisa umshovu wobulungi. Asibingelele ngane zakwethu uDr Celokuhle Inono Lenyanga umshengo ogibela isihlahla somdlebo uhlala bemsongela bethanda bambele ngashona umafavuke njengeyingilezi umshovu wenhlonipho kwabanoboyisa umshovu wobulungiswa kwabane corruption usigaya magxolo qede kuphila abantu impisho ohlangene nekhubalo lenyanga umhlakaza nhlansi kanye nomabusane njalo njalo siyamzonda kodwa imisebenzi yakhe ziyayithanda bakhona abangizondayo kodwa bayolashwa yimina. Angikho ke lapho ngifuna la ukukhuluma nomuntu othi ngiyindoda manje kodwa abantu basangibiza ngomfana. Ngiyindoda kodwa abantu abangizwa mangikhuluma. Ngisho ekhaya umkami akangizwa mangikhuluma, ngisho ingane sincamela ukuthi zizwe umkami okunokuthi sizwe mina ngiyinhloko yomuzi. Okusho ukuthi uyindoda nje ngobulili kuphela. Ngoba phela mangabe uyindoda fanele ukuthi ube nezwi. Mangabe uyindoda fanele uhlonishwe amadoda, uhlonishwe abafazi, uhlonishwe ngisho nawo gogo nomkhulu. Uhlonipheke mangabe uyindoda, into oyikhulumayo mangabe uyindoda izwakale. Kube yiyona ngqo. Inike eyenza ukuthi seloko wena kodwa ke funa ngabe uyindoda kodwa manje usabizwa ngomfana. Mina ngafundiswa ukuthi mangabe uyindoda awumqabula umntwana emlonyeni. Ngoba mawuqabula umntwana emlonyeni, umntwana omncane uzomqabula emlonyeni, uthatha amathakhe, udla amathakhe, uzokhulumani kubantu, uzokhuluma umntwana. Angiphathike eyokukhotha. Thatha izitayela zabelungu nizenze zenu. Eyokukhotha kodwa ke phela hayi angilawuli umuntu. Ozwayo uyozwa futhi ocaphunayo kulokho esikukhulumayo uyocaphuna. Ongacaphuni ulungile akashaya ishwapha sakhe ahambe. Akufuneki mangabe uyindoda ube indoda ethi mayikhuluma uvela ufane nomuntu osuzele emanzini. Uyasuza kodwa akunuki. Ngoba phela mangabe usuza fanele kunuke. Esho nokhona lapha ethe washipha lombhemu. Ngingasasho ukushipha mbhemu, ngingasasho umuthi igxolo unukani. Kodwa nje sengisho nje ukuthi yabona mawushipha mawusuza funa usuze kuzwakala, ungafani nomuntu osuzele emanzini. Uthi uyakhuluma kodwa uyakhuluma uzwakala ufana nomuntu osuzele emanzini. Nayi impande yakomshengo kodwa ngalamavuso lana ukhuluma bezwe abantu bekuzwe. Lana ukhuluma ngisho namajaji enkantolo ekuzwe. Ethe uyazi umfokano zibanibani washaya. Ethe washaya umfokano zibanibani wakhuluma sakuzwa. Mawuyindoda musukukhotha isidlo sowesifazane, musukukhotha isitho sangasese somuntu wesifazane, musukuqabula abantwana emlonyeni. Khotha nawo umuthi, amadoda adla umuthi. Khulume nawe ube indoda emadodeni. Ngisho noma ngabe kuthiwa kunesigungu samadoda, uma ngabe wena ungakhulumanga ashona amadoda ethi hayi ngeke madoda asikwazi ukuthi sihlukane njengoba kade sihlangene sihlukane umfokano zibanibani engakhulumanga. Umfokano uzibanibani awubeke nawe sizwe. Ngoba yazi ukuthi mangabe ukhuluma into enesiqi. Uyindoda awubhibhidli mawukhuluma. Nayi impande. Ingakho kukhona amadoda athe khuluma nje into engekho. Akhulume nje into ebhedayo kodwa bonke abantu bevumelane nawo bethi hayi uyazi mina ngimzwile umfokano zibanibani. Kanti ubebheda kodwa manje umfokano zibanibani udla nayo impande. Akaveli nje yokhuluma nje. Mangabe kuthiwa uyokhuluma nabantu udla nayo impande. Yadliwa ke impande emadoda kwashabalala komshengo kodwa ngalamavuso nala ekhaya sidla yona impande. Siphila ngempande thina la ekhaya esingenako sikulanda ngekhubalo. Okusigqilazayo nathi sigqilaza ngekhubalo iva likhishwa ngelinye iva. uDr Celokuhle lona umshengo ogibela isihlahla somdlebo uhlala bemsongela bethanda bambele ngashoni. Ngicela ukuthi usubscribe lapho kule YouTube channel futhi ngicela ukuthi niqhubeke nokuthi ningifollowe njalo ku Facebook page yami uDr Celokuhle Inono Lenyanga Shabalala. Nginithanda kakhulu ngane zakwethu, nginithanda njalo, nginithanda kobuhlungu timbambo. Asidleni umuthi.